His love, He won't let you down. And I know He's mine, deep down in my soul. Jesus, His love, oh yes He won't let you down. And I know He's mine, oh mine, forever. In my heart, help me, heart. Follow your star wherever it leads me. I don't mind, Lord. I hope you don't mind. I want to walk with you and talk with you, do all the things you want me to do. 'Cause I know that Jesus is love. Jesus. Oh, yeah. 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 Who'll pick you up? Jesus. Ooh, when you fall. Jesus. Who'll stand beside you? Jesus. Who'll love us all? Hey, Jesus. Le ngoma mnandi kakhulu ebuya lapha kuma Commodos ethi Jesus is love. Yabona ke lapha yana inkundla zokuxhumana uyangena lapha ubaba OT uShabang, one of the honorable member amadoda akasileleli lapha eChamber. Asazi kwenzakalani lapha yana eChamber yomkhandlu. Sikubingelele nje Mr OT Shabang, sibonga ukuthi ungene nawe emsakazweni namhlanje ekseni. Namhlanje ngaphandle kokumosha isikhathi sizongena lapha yana kuma ads wethu esiniphethele wona namuhla. Namuhla ke sithunywe abakwasimele okuhle cash loan. But when money is the problem, we are the only solution. But here, I'm recommends zabo badinga a certified ID copy, a 3 months bank statement, the latest pay slip, wabasebenzayo. Basebathi ke sinazise ukuthi abahola impesheni nabaphila ngokukhubazeka nabaholela abantwana nabamulekile ukuthi bangasifaka isicelo sokuboleka imali. Kubo ke kufuneka kuphela i3 months bank statement necopy ye ID kuphela. Bathi sinazise ukuthi ke asekho ke isidingo sokuthi ubonane nabo face to face. Manje usungazenzela nje usungabathinta via WhatsApp kule nombolo ethi 072 3737286. Asiphindi nombolo ethi 072 lapho ke uthumela khona ama document adingekayo bese ke iloan yakho iyamukeleka within
15 minutes. Laba-ke ababolekisi bezimali abagunyaziwe nabasemthethweni. Ngaphandle kokumosha isikhathi nje sindingelele futhi if usanda kungena noma ikuphi-ke la ulalela khona-ke i-Forecast Online Radio, usahleli naye-ke uSakhile Sakhi Ngwenya, well known as Mr. Sounds of Soul. Yazi-ke njengoba ngisabona OT angena laphayana, kuningi-ke okuvelile izolo kwaze kugcine kuvela-ke ethi inkulumo ethi kuzonyakaziswa isihlahla kuqathake indoda. Kuhle kwenzeke Seme, ngiyayithanda futhi ne-unity ekhona kubahlali baseseme this time around. Bayabonisa ukuthi impela bayafuna ukuthi basebenzisane bebonke bendawonye ukuze bazame ukuthi balwe nentuthuko endaweni yangakubo Dr. Pixley ka-Isaka Seme. Asingenele engomeni, masibuye engomeni-ke sobe sesiyangena into details ukuthi yini lezo kwenzeka namhlanje. You are listening to Volksrust Online Radio. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. I don't feel no waste time. Come too far from where I started from. Nobody told me that the road, yes, would be easy. I don't believe you brought me this far to leave me. I think I'm gonna sing it one more time.